Kuhlukene phakathi imibono enkundleni zokuxhumana ngokunikelelwa kwalo owayengumculi weKwaito uElvovo Dirango. Abanye bathi ama-celebrity ayonikelelwa kuze kube yinini bebangaka abantu abahluphekayo abaziwayo abanganakiwe. I-Eastern Cape ishaya ngonyawo phansi ithi izovotela uRamaphosa ngoba uye yedwa onehlwaps. Kanti uSembekwa weVulindlela Training Center eMgababa usalokhu eqhubeke njalo nokubeka intsha emathubeni omsebenzi ngokuyifundisa ama-short courses ayenza iqasheke kalula. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni za SA News no TK Zuma. Sanibonani. Kuhlukene phakathi imibono enkundleni zokuxhumana ngokunikelelwa kwalo owayengumculi weKwaito uElvovo Dirango. Abanye bathi ama-celebrity ayonikelelwa kuze kube yinini bebangaka abantu abahluphekayo abangomakhelwane abaziwayo kodwa abangasizwa ngalutho futhi abanganakiwe. Lokhu kwenzeke emva kokuba uElvovo Dirango ekwishow kaLinda Sibiya kwiGagasi FM la efike wakhala khona inyembezi wakhuluma ngodaba lokuwa kwakhe. UMzansi Afrika ke ngokujwayelekile uye wamdabukela wase ucela uCapitec wakhe wase wenza njalo anisho madoda ulokhuzana uElvovo mina ngazi ukuthi sinike nami nginikelile nami nginayo neproof ngizoyiveza la unikelelwa ukuthi washawa istroke angithi so uwe recovery bengithi mhlawumbe unikelelwa lokho noma istroke samshaya esewile noma washawa istroke wawa understand ngifuna ukunderstand ngoba abantu abaningi bathi ama celebrity ayiphilile impilo right so isiphi isidingo sokuthi athi mayisesewile siphinde sikhiphe imali zokuthi siwabuyisele because iningi lawo they blew it iningi lawo njena baphuza utshwala namantombazane bayidla imali bathenga imoto zikanokusho imizi kanokusho yabona yonke leyo nto le iningi lama celebrities kusho abantu. So mina bengithi unikelelwa because nami nginikekile unikelelwa ukuthi ulokhuzile uza ashesha recover ulokhuzana ekushaweni istroke so abantu bayakhala bathi uma uzokhipha imali unikelele i-celebrity ukuthi libuyele elokhuzeni empilweni yalo endala efleshi wake waya yini kamakhelwane wayothengela izingane mhlambe zakamakhelwane ozazi ukuthi aziphike umuntu nomuntu nomakhelwane ongadonsi kahle so wake waya yini ukuthenga igross wake wayithengela yini izingane izicathulo zakamakhelwane so Stolise nanti udaba lama celebrities siwanikelela wonke kanti cha ngiyabuza ngoba phela mangayena umculi i-actor mangayena i-actor i-interest mangayena hayi ngeke guys asikhulumeni iqiniso kunabantu la eminyanga abahlala endlini zodaka akokuyi manje baswele ngisho isinkwa lesi kodwa uthola ukuthi wena udlula kubona everyday ukazi ubacabanga nangelilodwa kulanga ukudlula ushiye kubona i10 kg rice awukakazi udlule nangelilodwa ilanga ukhipha impahla uncamela ukuyishisa impahla zakho kunokubunike laba abantu abahlala ngakini abanendle ebhobokile nendle yodaka akwenzeke balala bengadlili labantu abangenayo chance so cha ngiyabuza nje kanti labaculi sobani at least laba ngeke ngicaswe ngempela at least labaculi sebeke bayiphila impilo yokuba rich before sebeke bayiphila impilo. I-Eastern Cape ishaya ngonyawo phansi ithi yona izovotela uRamaphosa ngoba uye yedwa onehlwaps. Lokhu kwenza umngeke manje ngakithi anishoni yini ihlwaps? Uyazi cha ungahleka kuhlekwe endabeni. Ihlwaps kusho umuntu kufanele benehlwaps. Ngeke phela umholi esebhede kangaka. Esebhedile umuntu. Kuma manga nje ama-flops aseshaya uRamaphosa kodwa still bathi and abasizovotela i-ANC bathi sizovotela uRamaphosa bazothi mabesuka bavele kwi-cutting edge futhi bethi sikikaka ngoNgaphemba lo uRamaphosa yena makaphathe because under administration yakhe kuye kwavela amanyundululo at the very same time uRamaphosa is got a strength and is well qualified in terms of education at the very same point sifuna yena because we siyayifila into bangaba nanguye onale hlwaps and then Usembekwa weVulindlela Training Center eMgababa usalokhu eqhubeke njalo nokubeka intsha emathubeni omsebenzi. Ubekwa ongumsunguli weVulindlela Training Center eMgababa eDanganya usalokhu eqhubeke njalo nokwenza sure noma nokwenza isiqiniseko sokuthi intsha iyahlomeleliseka ngamathuba azoyibeka emathubeni omsebenzi.
uyazi ukuthi ulaphi useLokhuzana usemgababa eDangane useke wasebenza phansi kwenduna uLokhuzana uMkhize usesize intsha indlela ongakazi uzuyibone uLokhuzana ivula indlela training center inama courses amaningi ahlukahlukene ubafundisa iforklift abafundise iLokhuzana i-driving school from code 10 code 8 code 10 no code 14 i-firefighter i-healthcare ziningi izinto ayifundisayo lapha yana yabo. Vulindlela Training Center si-academy esimkantshubomvu ekuqeqesheni intsha ngama-short courses ayithatha ayibeke emathubeni omsebenzi. Ama-services esinawo ilawa: first aid kusuka ku-level 1 kuya ku-level 3, basic firefighting, defensive driving, kanti senzisa ne-driver's license kusuka ku-code 8 kuze kofika ku-code 14, facilitator, assessor and moderator kanye namanye futhi amaningi. Xhumana nathi kulezi nombolo ezingezansi. Vulindlela Training Center. Safe driving, strong futures, skilled for life.